Sikubingelele indaba oyifundela weNgimpiwe kaMzimela. Owesilisa owadlwengula inja uhlaliswe lubhojezi umphakathi waseBethal KwaZulu-Natali. Uhlaliswe umakhelwane lubhojezi owadlwengula inja yaze yafa eBethal KwaZulu-Natali. Umndeni uxoshe indoda edlwengule inja yaze yafa ngenxa yokulimala ngenkathi ilalwa yilo mlisa. Lenja iTonic eneminyaka emibili kanti igcine ifile kulandela ukuthi idlwengulwe 5 times umlisa owaziwayo endaweni. Ngokombiko lo mlisa kade ehlukumeza amalunga alomndeni amahlanu okukhona kuwo nogogo oneminyaka engu-79. Le ndoda bekade isanda kuzama ukubulala isicabha seglasi i-sliding door isebenzisa u-2 litre we-cream soda oyiqhwa kodwa yahluleka yase iduba ihamba. Inkinga kuthiwa yaqala ngelanga lomlisa oneminyaka engu-30 ebanjwa eqhoqhobela inja ngogwayi ekuseni ngo-4 kodwa akazange ayeke njengoba igcine ifile inja yesilisa. Yize kunjalo bathi abakaze balivula icala lokudlwengulwa kwenja yabo. Bathi basazoyithatha futhi nenyathelo zayo lento. Lento ibaphatha kabi emndenini. Kulo mndeni ukuthi umlisa ona-30 years engadlwengula inja iy'nsuku eziyisihlanu. Ngabe kwenzenjani? Bathi kube kuya ngabo. Ngabe lo mlisa uyaboshwa ngokuphazima kweso ngoba kusho ukuthi lokhu uyisitabane esingaphinde saba uyisitabane okanye ungumdlwenguli nje wey'lwane. Wena ngokwakho mbukeli noma wena olalele uyithatha kanjani le nto? Sicela ukuthi nawe uyisukumele ubeke owakho umbono ukuthi lo mlisa ukube bekuwuwena noma bekudlwengula inja yakho, yiziphi iy'nyathelo obuzoyithatha? Cela ukhomente ngezansi okanye ukhomente ebese usipha ama-like uphinde u-subscribe. Okubalulekile kuthina-ke njenge-DJ Black New uku-subscribe-a. Yeah.